Kepha uSawule esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi. Waya kumpristi omkhulu. Yeah. Wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko emasinagogeni. Kuze ukuthi uma efumana abantu baleyo ndlela, abesilisa nabesifazane, abayise eJerusalema beboshiwe. Verse 3. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondele eDamaseko, wabambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya ukuvela ezulwini. Verse 4. Wawaphansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandeni. Verse 5. Wayesethi, ungubani Nkosi? Yathi, mina nginguJesu omzingelayo wena. Verse 6. Kodwa vuka ungene emzini, uzawutshelwa lokho okumele ukwenze. Verse 7. Kepha amadoda ayehamba naye ayemi engenakukhuluma ngokuba ezwa izwi, kodwa ayengaboni muntu. Verse 8. uSawuli wayesevuka phansi, kepha esevukile amehlo akhe kabonanga lutho. Base bembamba ngesandla bamyisa eDamaseko. Verse 9. Izinsuku zabantathu engaboni, engadli, engaphuzi. Thandaza Liphilile uNkulunkulu ethongcolizwe lakho. Baba wethu namandla bonke, even in this morning, uNkulunkulu ethongcole, flood our lives, uNkulunkulu ethonamandla with your spirit, Father. Egameni likaJesu, let we receive, Father, your proceeding word. uNkulunkulu ethonamandla bonke, kudumiswe igama lakhe linamandla in Jesus name. Amen. Amen. Sonke ke siyazi le ndaba yaSawuli ukuthi what happened to him. Nabantu abangakholwa bathi uzokubona kwabona uSawuli. So it's a very famous story. But I want us to just reverse kancane. We will remember Miss Funda Izenzo chapter number 7 ukuthi we read of a character by the name of Stephen. Angithi lithi iBhayibheli, that's where we find out siqala ukuzwa ngaleli gama lithi Saul. Lithi ngalesikhathi uStephen bemgxoba ngamatshe, impahla zabo laba babemgxoba zasiseyinyaweni kundoda ebizwa ngoSawuli. And lithi iBhayibheli why approve lokho ababekwenza. Amen. Now Umufundu chapter number 8 lithi now there was after ukubulawa kaStephen there was a great persecution ebandleni. Lithi to a point ukuthi uPhilip waze wehlela ebaleka wehlela eSamaria washumayela uKristu. Kwasindiswa abantu mamnyawo eSamaria eyedwa. Lithi ke after that melivula nje ku chapter 9 selivula ngoSaul. Lithi ke uSawula wahamba waya kumpriest wathi ngicela ungiphe igunya ukuthi njengoba ngiye eDamascus engizobathola esinagogeni bebiza leli gama noma bekhonza, ngifuna ukubabamba noma umdala noma umncane ngizobuya nawe. Ngibuya nawe ngiyokufaka entilongweni eJerusalem. Amen. Now let's fix this now. Now uSaul wayomzalwane. Yonke into ayenza wayenza ecabanga ukuthi uyenzela uNkulunkulu. It reminds me of the church of today. Ubulala abantu, bopha abantu in the name of God. Saul was not a bad person. He was just zealous. God zeal yakhe was not channeled kwindawo right. Oh Nkosi yami. Now on his way to Damascus kwenzeka isimanga
Washaya umbani. Ne? Wayehamba ngehashi esikhundleni sedonki. Now, mayishaya umbani, lithi iBhayibheli wasewa phansi. Kwase kusha iphimbo, wabona ilight. Iphimbo lathini? Sawula, Sawula, ungizingele Nkosi uJesu. Khona isho yokuthi ungubani Nkosi. No, I'm worshiping. Nginayo inkosi. Kodwa le ubani le ekwazi ukwenza nje? Ngiyayikhonze yami. Kodwa le kwazi kungehlisa ehashini. I want to know this God. Ungubani Nkosi. Wayenesambule eqala nje ukuthi it's not a demon. This is God. Nangizwa. Wathi nguJesu. Lo omzingelayo. Enye translation ke ithi ngenze njani? Wathi hamba ungene emzini uzotshelwa khona ukuthi wenze njani. Lithi ke listen, laba ehamba nabo balizwe iphimbo kodwa ababonanga. Let me tell you something before we continue. Kunabantu abalizwile imphimbo empilweni yakho kodwa bambonanga lokhulumile. Bongakhulunywa nabo, bokukhulunywa nawe. Ningilalele. Now iproblem uke nisuke na join abantu ongakhulunywanga nabo. Kanti kukhulunywe nawe. Mebethi musu kuba serious kangaka ngezinto zenkosi. Kufanele akukhulunywanga nabo. Kukhulunywe nawe. Ningilalela ukuthi ngithini? Kunabantu endleleni abasibambezelile ngabe sikude. Ngithi kunabantu ekade sihamba nabo sibathembile, abanye bokubukeka ngathi bakholwa kakhulu kunathi. Abanye futhi bekuwukuthi ngathi bona bamazi kakhulu uNkulunkulu kunathi. Kanti uNkulunkulu uzokhuluma nathi angakhulumi nabo. Walalela lo ngathi ukukhuluma uwazana noNkulunkulu ukudlula uNkulunkulu. Kune detour kunala sishwebe khona indlela salandele yomuntu. Now mawulandela indlela yomuntu mawufika phambili uyazi yena uyapi wena uba senkingeni ngoba ubungazi ukuthi kiwapi ubulandela. But namhlanje uNkulunkulu usibuyisele emuva ukuthi walahleka la. Na asizwa ukuthi laba babehamba noSawula bona baba blind yini. Kodwa siyazi ukuthi uSawula yena waba blind for 3 days. Emva kalokho wafasta. Lalelani ke sizohlala kule ndawo. When you have an encounter noNkulunkulu, the first thing eyenzakalayo, you get off your high horse. Angiphinde. Uma usuhlangane ngempela noNkulunkulu, uyawa ehashini lakho okade uthembele lona. Ngisho mina umuntu osehlangene noNkulunkulu, kunezinto ohamba nazo uthi uhlangene noNkulunkulu kanti awukakahlangani naye, uhlangane nalo ohlangane naye. Nkosi uJesu basize. Isikhathi samanje akusona sokuthi utshelwe ngaye. Isikhathi sokuthi usutsheliwe uthi ngiyakuzwa mfundisi kodwa ngifuna ukumaza akakhulume nakini. Ningilalela uthi ngithina ngithi isikhathi samanje akusona sokuthi mfundisi ngithandazele uyolala. Isikhathi samanje sokuthi mfundisi njengoba uthandaza ngo12 nama ngilali. Sawula umshushiselelana. Number 2, awuzohamba noNkulunkulu kule season
ungaqalanga wavalwa amehlo. Kunamehlo mhlazana uAdam ona avuleka kwavaleka amanye. Kunamehlo afanele avaleke la kuwe kuvuleka amanye. Lawa onawo manje uyabona ukuthi akwenza ube nomona. Uyabona omunye umzalwane makwenzeka into enhle kuya kwenza ukuthi ubone into ongafanele uyibone. Uyekele ukufanele uyibone. Ningilalela ngithi lawo nayo okwamanje nje umuntu uyawabukisisa la mehla nawo. La mehla nawo onawo awekho masha. In fact la ubunawo eGibhithe lawo. Jesu. Usabona izinto obuyibona useGibhithe kodwa ungasekho. Usakhalela izinto uyihalela useGibhithe kodwa ungasekho. Kune light, i-light means knowledge. Kune light okufanele ikushaye namhlanje avaleke la ukuvuleka kwamoya namhlanje. Kunombani okufanele ukushaye. Yebazalwane, mase likhuluma iqiniso asikakahlangani naye. You know uhlangane naye awusho ukuthi uhlangane naye siyabona. You know uhlangane naye sizwa uAnanias ethi Saul uNkulunkulu ohlangane nawe on your way to Damascus ufikile kimi. Uma uhlangane naye angikuprofeti into ongayazi ngiyayiconfirm. Ngoba vele uthi uJesu mayifika kuAnanias uthi lalela Ananias ngifuna uhambe uye lapha uyothandazela uSaul. Uthi kanjani? Nkosi ngizwile ngalowo muntu. Kumanje unikwa incwadi okutheze la azobopha bonke abalandela wena. Uthi musu kunaka lokho. Uthi kumanje uyathandaza kimi. Uthi ngimtshelile ukuthi uyeza. Nkosi uJesu. Uthi khona ivision ayibonile ukuthi uyeza uzomthandazela. Uthi ngakho ke suka ke manje uye kuye. Mayifika kuye athi brother Saul umlindile. Ningilalele. Kufanele ebusuku ngiyangizwa. Ebusuku utshelwe ukuthi usuku lakho lime kanjani. Utshelwe nokuthi ungayigibela itaxi ebovu. Icushiwe. Uthi uyafika erank khona yona. Angithi utsheliwe ebusuku. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Akusona isikhathi manje songazi. Isikhathi manje sokuvala i-internet uvule kwelika moya uthi Nkosi. Bayangizwa ukuthi ngithina ngithi. Atshela makholana awavaleke lamehlo. Akuvuleka wakamoya. Now, number 3, when we study this passage, khona into esifake esonweni shi sisu. Kuneyinqumo esizenzile ngenxa yesisu. Siyahluleka ukuvala isisu. Lithi iBhayibheli wa fasta. In fact alisho ukuthi wa fasta kodwa akadlanga. 3 days after bene encounter. Wena njengoba udla kangaka. Njengoba uhluleka ukufast to half a day. Isizini yamanje akufuneka ufobele. Libhekise phansi iplate kwisizini yamanje. Do you know isisakho determines your future? Othi nginisiza kancane. Uyazi ukuthi ejele iboshwa mayifuna something azilu zidubukule. Benikwazi lokho? The time iboshwa idubukudla kunyakaza ijele lonke kuthiwa iboshwa izange ukuzodla kuthiwa bafunani ngoba kunento othi umulambile akekho ukulamba kwakho kulambisa omunye. Ayi lalelana kunento sikhule thina ushawa umuntu ubukule. Angazi ninake
Thina besithi mekuthi uma khonta yenzile engingayithandanga ngingadli. Athi uyaduba. Ngoba umuke wangadla wenza ukuthi yena angalali. Ngongadli kwakho khonta enyakazayo kumzali. Uthi uEsther ngizongena noma ngingasona isikhathi. Kodwa ukuze ngibe safe ngenani 3 days. Kunento enzakalayo umuke wabhekisa iplate phansi. Lithi iBhayibheli uJona ethunywa eNinive ethambani olutshela ukuthi liyabhubha. Lithi laphenduka iNinive la fasta kwafasta inkomo wafasta nezingane ezina 1 week kwathi akho ngane ezoncela ubisi la. Sizoncenga uJehova. Lithi uJehova ashintsha umqondo. Ewushintshiswe ukudla. Benazi ukuthi isisenu isona esiphethe impilo yakhe ingakho siphakathi nendawo. Awukwazi ubomzalwane this time ongafasti. Uzofastela uba. Kuna inkinga engasoze ilunge ekhaya. Ungafastile. Zidinga wena. Most of us siphume emadlozini. Now, i-altar yakho. I-altar yakho iyawudinga umthandazo ohambiselana ne-fasting. Ningilalela bazalwane? Ningilalela ngithi namhlanje anginishumayezi nginika i-prescription ukuthi phuza la kabili ngosuku. Kuyinyala. Gcoba. When you come here, must never expect intshumayelo. You must always expect impartation ehamba ne-transformation. Namhlanje, asithi namhlanje, I will not go back home the same. Yes. If ufunda, ungafundi. If ufunda, oh my Jesus. If ufunda in the book of Exodus chapter number 3 from verse 1 to 10. Ufocus ku verse 5. Uyathola lapho there was an encounter. uMose wabona isihlahla sisha kodwa singapheli. Yebazalwane, ungangiphikisa ngoJesu kodwa sengihlangene naye. Yabona uma usuhlangene naye ungalala eminyango ekhaya mokuthiwa khetha. Kodwa ngeke ulale eminyango kanti ujoin isonto. Asihlangananga naye, ngimxoxela iqiniso. Sihlangane ne-denomination. Sihlangane nesonto. Sihlangane nenceku. Asihlangananga naye. Namhlanje ngifuna simncenge, sizazise uthi Nkosi mina ngusihle. Mina ngusibanibani Nkosi, yimlo. Namhlanje ngifuna ukwazana nawe. Ningilalele. Namhlanje it's a day of reconciliation. It's a day of meeting him. And nathi asazi by name. Akwazi nokuthi uhlalaphi. Akwazi sema ukuthi nginosema ohlala eNewlands. I-encounter bazalwane kunezinto lahlekelwa yizo. Moses. Something needs to leave you. You have met me. Awukwazi ukuba ne-encounter nami kube nezinto ezingasuki. Awuhlangananga naye. Nezinto angidingi ukutshelwa. Uma uhlangane naye nje ngathi partner ngathi listen to me. If this is Jesus, bukani la. If this is what was alone. If this is Jesus, into ya melity, I'm going to him. And it, listen. Hey, go switches. Now listen. If this is Jesus, and when uzaguye, you want to come to Jesus. That is Jesus. Now, you do not decide ukuthi akuwena determine ukuthi usufikile kuye. Uye. Ningilalela ngithi. Now,
if you are attending church njoba nizile nje, if uyathandaza, if uyamfuna uNkulunkulu, akuwena othi umusula udecide ukuthi sengimtholile. It doesn't work like that. Wazi ngani umusu umtholile? Wazi ngokuthi, can you see this? Umusu ufikile kuye. This must go. White must be white. Uyakuthelela ngobuyena. Awumtshela ukuthi inkosi kulungile ngifuna ukukukhonza nale coat brown. Akunjalo. Umkhonza ngendlela afuna ukukhonzwa ngayo. Awumkhonzi ngendlela convenient for you ukuthi umkhonze ngayo. Noma ngathiwa ngiyithanda kanjani le coat, mase ngifike kuye kumele ngifane naye, ngingamphoqi ukuthi afane nami. Because yena weza ukuze afane nathi. Manje ithina ningilalela uthi ngithini? Ukuza kwakho kokuqala wayizela ukufana nathi. That is why wazalwe umuntu. That is why waba isono. That is why walenga wayifana nathi. Manje akasafani nathi. Ito kufanele sifane naye. It's our turn now. And akufanele lento siyincetheze. Wazela bonke ababi, wabafela bonke abantu laba abaphilayo. Bangabe besayiphilela. Listen, umuntu olifunda kahle iBhayibheli, awulokhu uthi I receive, uthi I transform. Umulifunda kahle iBhayibheli kwiNew Testament, uyabona ukuthi lento yemali nalento le yama blessing, the highest blessing uNkulunkulu asinika yona uKristu. Not izinto eziphathekayo. Manje you must be listen. Kune circumcision uNkulunkulu afanele ayenze la kuwe. Usakanal. Kunezinto usanama dreams anawe. Phuma kuwe. Fanele ubuze njengenyoka ishisa isikhumba esidala. Kunomuntu olangaphakathi kuwe olangazelela ukuvela njengomama osana 9 months pregnant. Kunomuntu ola kuwe okufanele umdelive. Musuku umaborta. Umusu uphuma emzimbeni akuzufunakala wena lo uzosala emhlabathini khona lo ongaphakathi that must ascend. Kunalo kufanele umshiye manje, ungamshiyi late, mshiye manje. Ungalindi ukuthi uzufa ukuze umshiye ngoba uma ulinde waze wafa ukuze umshiye awungeke usakwazi ukumshiya, nizohamba nonke. Ningadeceive umuntu. Lento ukuthi ngiyamvuma uJesu njengenkosi nomsindisi, it's a lie. Noma ngizonibiza nize phambili, what is important? Uzothothi about 20 la. Kusindiswa 1. Because awusindiswa ngokusho emva kwami. Sindiswa ngokuthi inhliziyo yakhe ihlabekile yini. Now angikwazi kuyishaya isifuba ukuthi kusindiswa inqwaba. Sengisho even ke nama open air. Uzibone abantu ayishaya isifuba ukuthi kusithi awazi. Because umuntu osindisiwe umuntu number 1 olizwile lelizwi. Number 2 wabuleleka ukuthi liyini. Number 3 wahlabeka. Number 4 wanquma. Manje umbuzo wami uthi wena unqumile usabuyela esokeni. Uma kade uhlangane naye ushiya namanzi okade uyowakha. Ubuye uthi hayi bozani nonke nizombona ongitshele konke. Awunandaba noma bebegosipha ngawe. Awunandaba noma bebekuhleba bethi uyiphethe kahle. Okusalayo khona osuhlangane naye. Ikhona into ethi angisafani nalomuntu engihambe nguye ngiyokhamanzi. Osakhumbula ukuthi mina benginamadoda awu5 and ngikipitile nale nginayo kuyona yami. Ulate sokhona indoda engihlangane nayo and uJesu ngiyamthanda. Wathi kubafundi bakhe hambani ngoba angifuni lento niyizwe.
uJesu nakho uthi angahlambalaza afuna isono uthi bapha abamangaleli bakho angibaboni nami hamba ke ungamsona yenzeka private lento bakhona abantu abasindiswa roomini ngiyakho mfundisi wathi shemva kwami asikwazi ukumtheorize uNkulunkulu simvalele eboxini. God is a God. Wena usindiswanga ngelando wasindiswa nga wasindiswa ususindisiwe ngoba wayithetha ususindisiwe kanti wasindiswa ususindisiwe kwabe mawuthi ngathi the fact uthi ngathi uthi yazi ngathi ngaqala kabusha manje it means that day is the day of your salvation. Awukwazi ukusindiswa kade utshelwa ukuthi uze esihogweni asindiswa ngefear sindiswa ngothando. Nangizwe uthi ngithini? Yes. Yes. Oh, listen bazalwane, we need to have an encounter naye. Nangizwe uthi ngithini? Asibe ne-encounter, asihlangane naye. Asenze njani? Asenze njani? Lithatha lela bhodlela. Asenze njani? Livule. Asenze njani? If loku Kristu, loku yimi, asihlangane naye, asibe munye, usangakwazi ukuyikhipha iRed Bull la. Sasimunye kuye. Sasimu asibe munye kwamanje sinje, usawumthetho wakho nomthetho wakhe. Usathi mayikhuluma umphikisi, kodwa umuso kuye naye kuwe. Ayikhipha umphikisa ngoba senimunye. Ifiso zakho. Awusafisa ukuba rich yena ethe funa umbuso oqala wena uthi ngiyakuzwa Nkosi kodwa phela ngiyayifuna nemali awunayo intando entandweni ngosenimunye uqala ulalela intando yakhe before uthandaza manje uyezwa ukuthi uma nithandaza ngokwentando yakhe Jamakhala nesimunye angeke usakwazi uyihlukanisa lento ayihlukaniseki bangizwe ngithini ngizama ukunisiza njalo ngizama kambe nginganilekelela kanjani kambe ngayithini unokuthi uJesu kambe umbuso kaNkulunkulu ngawufanisa nani ezama ukubachazela ukuthi bazo understand kambe umbuso kaNkulunkulu singawufanisa nani. Can you borrow me this jacket? Ijacket yakhe ngithi uyigqoke kusabanda. Oh my God. Listen to me. I'm trying to help you. Simunye. Clearly. Yes, sir. This jacket, say. This jacket. Do it like this. Oh, angazi. Imala. Listen. Clearly. Simunye. Listen to me. Clearly. Simunye. Wayiqhili. Mangifuna ukuphakamisa isandla saka right. Sithi babona sakho imina. Mangifuna ukuphakamisa saka left. Babona sakho imina. Mangifuna ukuya ndawone. Babona wena imina Qhili. Akuseyi ophilayo. Imi ophila kuwe Qhili. Ozala. But if simkanje danger khona ozala I'm teaching you something. You came here to learn. This is the house of God. Come here. Danger yakanje is this. Valamel. Asam. If this is Jesus, uyabona ukuphi wena? Danger yokuthi angabi kuwe uhambe naye. Woza Qhili. Danger. If listen. Valamel. Asam. Valamel. Nkosi ubukuphi? Mawusu senkingeni Nkosi ubukuphi? Athi ngila ungishephi. Lalelani ke. La
omshiye khona namhlanje I prophesy buya chini uyoqala phansi I prophesy nangithi uthi ngithini ningilalela ngithi ngibambe chili la I was crucified with him. I am crucified with him. Galatians 2:20. It's no longer I who lives. It's Christ who lives in me. Naloku phila engithi ngiyaphila. Ngiphila ngokukholwa kwindodana eyafa ife. Niyangizwa? Imani kuye musana ukuba naye. Imani kuye uyawazi uthi I am the way, the truth and the life. Uthi akekho yakubaba ngaphandle kwami. Akasho ukuthi I will show you the way. If that speaker is the Father, umukimi you are on the way. You are on the way. Imina ngasindlela wena uyazi. God bless you. But leyo nto izodala ukuhlangana naye. Listen. Sinabantwana nenkosikazi. Zolinganisa nami. Sinabantwana nenkosikazi. Into edala ukuthi sibe nabantwana nenkosikazi. Simunye. Sinjani? Manje ke and the two shall become. U2 muke waba one konke ezalwayo. Lithi iBhayibheli mhlazana uJoseph ethola ukuthi uMaria uzithwele. Lithi ngoba waye indoda elungile wathi ngizomdivorce private. Lithi iBhayibheli yafika ingilosi kuye yathi ungamdivorce akaganganga lokho akuthwele kungumoya engcwele. Lalelani. Lithi ke uJosepha akamazanga uMaria azazala uJesu. Ukuthi uhleli naye akusho ukuthi uyamazi. Kukhona ukuba aware about Jesus nokumazi uJesu. uJesu ufuna simazi njengendoda yazi umkayo. Singamazi ukuthi uJesu. Niyazi ngaya nazi yena. That is why ebuza abafundi ukuthi bathi ngubani? Uthi bathi umprofeti ngoba bazi ngaya abamazi yena. Usathi ke nina nithi ngubani? Uthi uPetro naye uPetro kwafanele ambulelo. You are the Christ, the Son of the living God. Uthi ubusisiwe Simon son of Jonah because inyama nagazi ayimbulela kodwa ubaba umbuleli. Uthi ke khona into ezalwayo kumuke wambulela. Uthi now upon this rock. Uthi nyakushintsha igama usuPetro. Uthi upon this rock I will build. Khona into ezalwayo umusumazi ukuthi ungubani. Ubona ngathi akusalele lutho empilweni zenu. Anakamazi yena nisazi ngaye. Ningilalele. Niyangizwa ukuthi ngithini? Umufunda. Listen. Umufunda incwadi. Umufunda incwadi kaMark chapter number 5. Ungayifunda uyibhale phansi uma ukuthi ayibhala. From verse 27 to 28. Lithi iBhayibheli esezwile ngoJesu. Angizwa? Esenjani? Esezwile ngoJesu. It was not enough for her ukuthi ezwe ngaye. Wathi ngizakusuka. Usuzwile ngoJesu akukho enough ukuzwa ngoJesu suka.
ngizoya kuye ngiyombamba esezwile. Angazi wena uzweni, unganeliseki ngokuthi uzwile, zifikele kuye. Uma ufunda incwadi kaJohn chapter number 4 from verse 42 uthi nto shesha. John 4 verse 42 uthi, in fact qala ku 40. So when the Samaritans came to Jesus, they asked him to remain with them, and he stayed there 2 days. Lalelani, after lo mama lo owayengayiphethe kahle esehlangene noJesu wahamba wabuyela edolobheni, wathi wozani izombona ongitshele konke, ngabe uye yini uMesaya? Lithi iBhayibheli basuka bonke baya bayombona. Verse 40. Nebefika kuye, yeah, Many more believed in him. Men- With deep abiding trust. many more believed in Jesus. Because of his word, his personal message to them. And they told the woman, And they told iphathe ngibusisa base bethi kulo wesifazane, we no longer believe just because of what you say. For now we have heard him hayi for ourselves and know with confident assurance that this one is truly the Savior of all the world. it was not enough ukuthi bezwe ngalo wesifazane. Bathi siyabonga ukuthi usitshelile ngayo kodwa asenele sifuna ukuzwela thina. Ebazalwane, Nkosi uJesu, isizini yamanje ukuyizwela. Mina njengoba ngijulukile nje ngime phambi kwenu, ngijulukela ukuthi nizwele. Nifana nebandla laseBerea eliseshayo ligculiseke lona ukuthi what Paul was teaching is true. Funani ukumazi yena namandla, ningacingi ngokumazi, nazi namandla ovuko lwakhe. Yabazalwane, isikhathi sokumazi. Ma akhona uyamazi? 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 Chilo uyamazi? Uyamazi appeal? 100%. I'm very happy ngama answer. Man of God uyamazi? I'm very happy. Ngicela ukubona izandla abathi ngiyamazi. Raise your hands. I want to see. Abanye abayiphakamisa. Edmond uyamazi? It's very good. Uyakwazi nje. That's the question. It's not important ukuthi uyamazi. Uyakwazi yena. The only way ekwazi ngayo ukugcina imithetho yakhe. Awumazi ngechorus. Listen, awumazi nangomthandazo. Umazi ngelifestyle. Uma ufuna ukuyi-introduce kuyena uthi hello Jesus, ufuna uthi sawubona Jesu, phila impilo emthokozisayo. Lento isempilweni singaround iJericho size sikhathale if singakamthokozisi, singakakudeli ukuphila kwethu, if sisamsheba. Wait, athinta enye into ke manje. If usanoNkulunkulu osizo oyisizayo, usenkingeni. If usamlekelela, if kusakhona okushunqisayo, if kusakhona amanzi othembele kuwo, nosawoti, namafutha, nempepho, usenkingeni. Letha ungboleka. Listen. Noma ngala highlight alisizi. Bangizwe ukuthi ngithini? Noma kanjani? Noma ngalifanga phansi omqamelo still usazoqinywa. Noma ngathi ngilala phezukwalo mina. Noma ngalala phezukwalo. Athina linawo amandla. Ishoni. Alinawo amandla. Athina linawo amandla.
thina linawo amandla. Alingene ngaphakathi kodwa. Uma lingene ngaphakathi masuthi rakatoko zitha lapha. Ukhulume lingaphakathi. Uzowabona amandla. Uzothi let the sick be healed. Kungasho wena kusho lona lingaphakathi. And alihlala engqondweni. Lihlala enhlizweni. Niyibekele bani inhliziyo yenu ngoba linomona. Lifuna ukungena ngaphakathi enhlizweni libe comfortable lingabangiso umuntu. Lifuna meliphuma liyosebenza lishiye ungavaliwe alinanda liyaza khosela lizongena ngoba liyazi ukuthi mina master ngiyabusa. Bangizwe ukuthi ngithini? Ayikho isavana ekudaka ungayiphuza. Ngoba ngikhuluma nabantu abaziyo. Ayikho isavana ekudakwa ungazange uyifake ngaphakathi. Noma ungathenga i48 uwedwa uyiqholozele uthi rasha thapha ngiyadakwa manje. Uthi ngeke ngahambe la ngingadakiwe. Angeke udakwe uzoba super kakhulu. Kodwa uyithathe uyifake ngaphakathi. Awuzusitshela ukuthi umuntu oyiphuzile. Sizobona isitaphu siyashintsha, ulimi liyashintsha, indlela yokukhona ngayo kuyashintsha ngoba khona into esingene ngaphakathi ukuze angene khona into efanele iphume. Akafuni ukubanga nalutho. Yabo nje ungafuna ukuhlwana nesoko lakho nje awukakazi uhlangana naye. Ngiyangitshela iqiniso mina nizele lona lana phela fanele lokho ngincenga. Uma ungafuna ukuhlukana nesoka ngoba kunzima. Uba nonzima isoka naye. Ngithi uba nonzima isoka naye. Naleli soka lakhe alikholo. Listen bazalwane, isikhathi sokunquma manje. Asisho njengo-Esther sithi if I perish. Isikhathi manje sokunquma ukuthi angizoyingcolisa ngesidlo senkosi manje. Isikhathi sokuthi sengiyazazi ukuthi bengubani. Sathane ubongirobha ngoba ngingakazazi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomfundisi uDludla. Usangitshelile ukuthi ngubani. Ngindlalifa yezulu. Ngihlotshisiwe ngomngcwele. Angisayifuni into ezongingcolisa. Ngiyakhazimula manje. Ngiyangicela isikhathi siphelile. Musana ukubanda, musana ukushisa. Yenzani okunye. Musana ubantu uthi uyaniphalasa. Isikhathini samanje uma ubanda sazi nje ukuthi uwine. Khona sokuthandazela. Manje inkinga sikwazi ukunithandazela ngoba nila nathi nithi niyashisa. Asikwazi ukunibeka emkhulekweni ngoba sibona ngathi niyashisa kanti niyabanda. Kungcono umubanda. Sazi ukuthi lo mzalwane uyabanda sike simbeke emkhulekweni. Manje ucamouflagile. Ucamouflagile. Mufe akudliwa uyadla. Mufe akuthandaza uyathandaza. Mufe akugcatshwa uyagcaba. Mufe akuhlatshwa uyahleba. Yini kanti ubuzalwane? Nangizothi ngithini? Ngoba ngikhuluma nani. Hlangana naye. Uthi blind Bartimaeus sengizothandaza. Uthi blind, Jesu ndodana kaDavid, ambona ufuna ukuhlangana naye. Ngihawukele. Kuthi uba ngumsindo wena. Awuthule. Umemeza kakhulu. Into engixaka uma ufunda le ncwadi ithi kwakunomsindo. Umemeziswa nje ngoba weza umsindo. Wabuza ukuthi kwenze njani? Kwathi uJesu waseNazaretha odlulayo. Wathi uNkulunkulu wami amehlami. Jesu ndodana kaDavid ngihawukele. Kwathi wathi uba ngumsindo. Kade bebangumsindo. Umbuzo wami uthi kade bethini? Asimeni kancane. Kade bebangumsindo.
kade bethi ukuze uJesu akwazi ukuzwa lo obange yedwa. Kuyenzeka umthinte kodwa ungamthinti. Uthi uPetro ungabuza kanjani ukuthi ubani okuthintile? Uthi no Petro khona ongithinte ngazi. Ungithinte ngoba usuke ekhaya eyongithinta. Uthi ngathi bebangaka abantu bekuthinta usho kanjani ukuthi ubani okuthintile? Uthi khona ongithintile. Kongathi namhlanje singamthinta. Noma sibaningi kodwa khona ofanele amthinte ngecode. Kune code yokumthinta. Ebuya nezinto. Ibuya nempiliso. Kunendlela futhi imthinte ngaba so namhlanje ngifisa simthinte. Nangizwe ukuthi ngithini? Ngifuna senze njani? Ngifuna simthinte. Inkosi iyaqala so ubani lo ngithintile? Bonke bamthinta kodwa akekho umthintayo. Kuyenzeka simthinta kodwa singamthinti. Emabandleni siyamthinta kodwa simthinta. Yabona muke wamthinta kanti ubumthintile. Indlela omthinta ngayo umthinti njengendlela abantu abamthinta ngayo. Eyakhe indlela yokumthinta iyahluka and yenza ukuthi amise yonke into ayenza athi khona ongithintile. Ubani lo ngithintile? Ningilalela basana. Obani abathi ngifuna ukumthinta namhlanje. Obani abasho njalo abathi ngifisa ukumthinta. Anizela ama-ashama amahla wezela mana aweza nawe ichilo waza mani second wazana chilo iphuma ngaphandle mani waza ngiroundeni wazana sondelana ngithintenike chilo waza ngala unkosi yami ngithinteni omunye ngithinta ngomsebenzi, omunye ngithinta ufuna healing, omunye ngithinta ufuna deliverance, omunye ngithinta uhlushwa abantwana, omunye ngithinta kuningi abangithinta bona. Oh bazalwane inina lapha listen nimthinta ngereligion, nimthinta ngokucawa, nimthinta ngesonto. Anzange nizwe ngaye masenithi ngizakusuka. Help me have this one. Moko toroboko ya. Ningithintile ngempela ngiyavuma. Kodwa mina nginiza ukuthi ningithintile. Ngoba manje angithintwa ngendlela nina enifuna ukungithinta ngayo. Kunendlela engithintwa ngayo. Engithi mase ngithinte echili, ngithinte ekhanda. Ngithi mina moko toraba. Ngithinta. Ngiba ukuthi khona ngithintile. Ngithi ba lo ngithintayo. Kuthiwa kanjani manje ngoba sibaningi la siyakuthinta. No, khona ngithintile. Isikhathi sokumthinta manje. Akusona isikhathi sokuthi sinokho simthinta ngereligion, simthinta ngoman of God, simthinta ngobusonto, simthinta isikhathi sokuthi simthinta yena. Simthinta uyathinteka. Ngithi uyathinteka. Athi Johani wafuna in the Revelation chapter number 1 from verse 10 athi ngosuku lakhosi ngimoya athi ngasengezwa ngesiphilo engathamatha amaningi othi ngathi mphendula ngifuna ukubona ukuthi walokhulukayo othi ngabona 7 golden candlestick othi bengibuka ngaphakathi nendawo ngabona ngathi indodana yomuntu ikhazimula othi igqoke ingubo emhlophe with the golden sash around his chest othi bengibuka lapho othi bengithi ngiyabheka amehlo akhe amlilo amehlo akabukeki awumlilo othi inyawo zakhe kwangathi brass idluliswe emlilweni othi ubuso bakhe khanya ngathi ilanga othi inwele zakhe zimhlophe nekhanda kuhle kwakho oh Jehova waba ne-encounter othi ngase ngawa phansi angathi ngiwofileyo wathi ungasaba